Ngiyanibingelela babukeli be-Black Life TV, lona nguPhela Mthembu kadini uphoso ngisuka phansi empangeni kwaSomopho. Ngizothola uhlelo iy'nkinga zomndeni la kwa-Black Life TV. Ikhaya ney'nkinga zalo, noma ungahamba uye bakwethu wonke imizi imile nje iney'nkinga zayo eqonde nayo. Namhlanje lana nginobhuti osemncanyana naye onenkinga ekhaya and onethemba lokuthi uzothi ephuma la kwa-Black Life TV izobe isolvekile inkinga yakhe. Ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela ohlelweni iy'nkinga zomndeni bhuti. Kanjani? Upheli lona igama lami nguSisiphel. Sanibona Sisiphele, igama lami uThabani wakamchunu. Unjani Thabani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Inkinga yakho ithini namhlanje, singakusiza ngani la kwa-Black Life TV? La kwa-Black Life ngithi angize ngoba ekhaya sengihlangabezane ney'nkinga ey'ningi. Emndenini kama yabo abafowethu uma uzelwe nabafowethu ababili yena uwesithathu. So umana wazalwa product of rape because ugogo wareyishwa kuze kutholakale uma ezalwa. So manje ugogo uma ekhulayo wayengamfuni nje umana, ngicabanga ukuthi ngoba wayemkhumbuza i-past yakhe yabo. So kanjalo-ke umana ingafuna nje ekhaya nabafowethu nabafowethu bagcine bese bengamthandi nje uma. So even noma masifika kagogo nje nathi iy'ngane zakhe umana nje asifuna, yabona ugogo nje ukasilambise singadli nje size sihlale sodwa sikhale. Kodwa ugogo akasikhalele futhi noma sesemakhaya sesigodukile sesingasekho kuba asikhalela athi uyafuna ukuthi sivakashe. Sibuye nathi singa-understand ukuthi kanti ugogo kanti yini yani kahle kushuthi into ayifuna ukuhlukumeza vele, yabo. So ngabe ngithi angize ka-Black Life ngizocela usizo mhlawumbe uma ukuthi khona engakwazi ngisize kube khona isixazululo nje. Ugogo usaphila? Usaphila ugogo, umkhulu nje useshonile manje. Ngicabanga ukuthi ngakho mhlawumbe ugogo esinohlungu kangaka manje ngoba umkhulu akasekho. Umkhulu kwakuyena umuntu oyesilwela nje kuyena ugogo. Yabona nje asinikeze ukudla umkhulu, asinikeze even nesigubhu samanzi nje sike sijabule nathi sijabule sihleli ekhaya nje, yabo. Kodwa manje akusekho lokho cause manje sesisele ugogo sesele yedwa ekhaya. Size sizomvashela sifehlale naye kodwa Nibona sanemukelekile. asamukelekile nje lapha ekhaya. Noma ngahleka nje but akukho mnandi. And ugogo iy'khathi zakudala mfethu kungakadumi nalezi ndaba zoma lokhunja kuhamba kwengqondo. Ya ugogo naye mhlawumbe ufunayo ukuthi wayesakhona lezi khadi lezi apartheid, yabo. Ukasixoxela nje ukuthi yena wayebephatha amapasi nakho konke lokho. So ngiyambona ukuthi shuthi naye unakho lokhu ukuthi since bona bahlukunyezwa kudala, yabona usenalento yokuthi yena ubuhlungu nje nayo into ayiphilayo akubi into ayiphilayo, yabo. Anginayo ishow ukuthi Manje ubuhlungu mase bukhiphela kumama wakho ukuthi angi-understand-ke nami ukuthi kusuke into kanjani nje leyo. Ngoba phela umuntu uma enenhliziyo uyakwazi ukuthi akazwele ubuhlungu komunye umuntu, yabo. Kwaze kwabuhlungu mfethu. Yeah. Kwaze kwabuhlungu. Ngiyakuzwela kakhulu yazi boy. Kakhulu. Manje going forward ufisa mhlawumbe lolu daba lwakho lokuthi ugogo mhlawumbe asiza ngoba yabona nogogo lana naye ngathi ngazothola usizo ugogo ukuze azothola mhlawumbe ukuthi kahle ahlambuluke mase yakhona ukuthi anixoxela bodle nani njalo nina nje kuyena nesikhumbuzo sobuhlungu obamehlele. Yeah. Anikudeserve nani ukuthi manje niphatheke ngale ndlela niphatheke ngoba nani ngekho nina. Angazi kodwa ukuthi ngiyacabanga ukuthi mhlambe ugogo mangase kuthiwa uyaba nakho ukuthi akakhulumi, ukuthi manje nginqena ukuthi ngoba nakho umdala mhlambe yena uzongafuni ukushintsha because abantu abadala nje mase bebadala bavele bangafuni nje ukushintsha. So bese benengqondo zabo nje ezimile nje abafuni ukushintsha umqondo. So anginayo isho mhlambe mase kuthiwa mhlambe noma khuluma nabo abafuthi nabo ngiyabasaba nje uyibona nje. Uma wakho yena unjani-ke kuyo yonke le situation? Usamukela vele ukuthi uyile nhlobo uzaleke ngale nhlobo ufanele a-treat-eke ngale ndlela. Unjani yini uma wakho?
Sesaphuma nje uma sowaphuma nje ekhaya nje even noma ugogo efonela uma efuna ukukhuluma nathi as abazukulu bakhe uyafona ugogo afuna ukuthi simvashele uma asitshela ukuthi ugogo nje akekho right kumele singamvasheli kwakona. Nathi sesa-understand ukuthi vele ekhaya sifuna yabona. Umane nje uma kusamukela usawamukela waphuma nje ngasekhaya noma bebamba imicimbi bayibamba bodwa thina asiyi. so isifiso sakho ukuthi noma wakho futhi ahlale nogogo wakho bexolelane nibe ndawo nithelela amanzi nonke. But ngiyasaba cause naye umana ngiyamsabela cause naye nalesihlungu lesi wasizwa naye kudala. Yabo ukuthi manje angazi ukuthi kwenzakalani engqondweni yakhe. Njalo uyakhunjuzwa ukuthi uzaleke kanjani. Yo. Hey, kubuhlungu. Manje ufuna ukuthi asambe sikhulume nomama ngoba angeke sikhonele kuyifonela mhlawumbe senze njani ekhaya kubi nendawo ngakombilo. ngakombili. Oh ugogo uhlalaphi yena? Gogo uhlala eClarewoods kusendaweni engaku-Chatsworth. Clarewoods angazi ngingachazwa ngithini but indawo nje ekude ku-Chatsworth eWilberdash. So siqelelene nje kakhulu ngoma wayevele yena asafunda nokusondelana nogogo ingakho nje sehlala nathi Mbilo yena uhlala ngase-Chatsworth. Manje isifiso sakho ukuthi behlangana umama nogogo nani At least kube khona into ekhulunywayo. kube khona into ekhulumekayo nani be right. Yo ngaze buhlungu indaba yakho. Nangila ubhuti osasemncanyana unenkinga ukuthi uma wakhe wazala ugogo wakhe babemrapile so wagcina seba yi-product ye-rape. Maye product ye-rape ugogo wakhule engamthanda umama. Asazi I think ungamthanda kwakhe wayesikhumbuzo sokuthi kwenzakaleni empilweni yakhe. Manje lento igcina isiphumela nakubo abantwana bakamama still ugogo naye akabazwile ngempela noma ngenzakalani namanje akabathandi. Into abayifisayo ufisa ukuthi ugogo nomama mhlawumbe ugogo akabhodla okungaphakathi nomama bakhulume bahlangane nabo bezizwe bemukelekile nakugogo nasemndenini ngoba uthi even omalume bakhe abamthanda umama. Uthi umuntu owayengcono kule ndaba kwakuwumkhulu wayekhona ukuthi la abamukele phela for sure wayazi bona abanacala kanjengoba nomama naye engenacala engacelanga okuzaleka ngalendlela azaleka ngayo. Bahlale into esiwayenza sizamthi lilandelele lo daba likaBhuti sizozama ngawo wonke amandla udaba olubuhlungu ngalendlela exaka uSathane. Ushilo ukuthi nabahlala lapha indawo zabo iqhelelene kakhulu kodwa sizozama sibone ukuthi noma senza ikhofi noma senza kanjani sibone ukuthi sibahlanganisa kanjani. Ningakhohlwa nina lapha emakhaya ukusubscribe ni view ni like ni share ni comment ni like njalo ni comment kodwa nje lo subscribe ningakhohlwa ukuze mayifika lo part 2 ni sheshe nuthole nizwe. Mntase angeke kuze kube lula yabona indaba maye kanjena ngoba inezilonda eziningi ezingaphakathi and ezithinta nabantu abaningi yabo kodwa nje uthatha one step at a time. Usasamncane nabantwana beni bazokhula kanjena bebe nenkinga engazuthi nje lesi sihlava ngempela kumele sinqandwe nje singakalokho nje singakagcwala umzimba wonke. Ngiyaxolisa ukuthi uzwe nje lobuhlungu omngaka ngoba wawungekho nawe noma wakho futhi nawe wayengekho nogogo naye akayicelelanga futhi ukuthi bamnukubeze ngokocansi kodwa kwagcina kwenzakele. Ukhulu uhlonipha umhlaba boy. Siyabonga kakhulu. Siyabonga abahlali lona ngophela sibe sibonana ngokuzayo baba yini.